Sanibonani ma ubungolo Ndlovukazi ngiza nendaba wona ozana nini endlebe. Hayi bona kungisala la ningicobeleleni umseleko uthi umpilo kufuneka atholele uma khumalo ingane ngayiphi indlela. So kusho ukuthi umpilo what's going to happen? Like I'm trying to figure out umpilo kumele abe nengane on her own or kuzomele umpilo abe surrogate for umakhumalo nobaba wakhe. So kusho ukuthi umpilo uzoba nengane kababa wakhe. Imseleko ngeke. Hayibo, hayi ngeke imseleko hey. Sa confused siwumphakathi. Saze sane stress sabantu. Hayibo. Like also you are taking irresponsibility like yakho uyiphose enganeni. Umakhumalo is your wife. And yes, definitely umrezile umpilo, which salute to Makhumalo for doing that. We love her for that. Like she is such imbokodo. So now uthatha umthwalo womuzi wakho uthwesa ingane. I just want to know, like, I'm so confused. So umpilo uzoba surrogate for uma wakhe. So which means ubaba wakhe will be the sperm donor. Yo kuningi. Yo yabona ingane mayithi sorry chief, I have to sit this one down. Ngiyamuzwa mina. Ngiyamuzwa coach must just rest ayekele ingane. So umpilo manje kumele abe nengane and lose and stop enjoying her life as a child. What is this? I'm so confused guys. Kwenzakalani ngamseleko? And also emzumbe why kuhlangahlangene. Yo mayeni yena ikibhoza. Amthanda umayeni nezwa. Ngiyabathanda bonke actually, but nje umayeni is the one, Shem. Mayeni is the one, you know. Wow.